Bayede madlozi yetu, bayede madlozi yetu. Sizweni, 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 umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. sizwa phansi sizwa kude, Sizwa phansi, sizwa kode, sizwa ngenhliziyo. sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi yethu, Bayede madlozi yetu, bayede madlozi yethu. woza nikithi ngisondele, Woza. nikithi ngisondele. Umhlaba, Uyavuleka, umhlaba uyavuleka. ubumba buyaphila, obumba buyaphela. Sihamba kancane, Sihamba kancane, sizwa ngomzimba. sezwa ngomzimba. Bayede, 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 madlozi yetu, Bayede. madlozi yetu. bayede madlozi yethu. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, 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 ubumba. Bayede, bayede, bayede Madlozi yetu, madlozi yethu, madlozi yetu. madlozi yethu. Bayede, bayede, madlozi yetu, Sizweni, madlozi yetu. sizweni, Umhlaba, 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 umhlaba. umba, Ubumba, umba, ubumba, umba. ubumba. Vula umhlaba, Vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi. bambu bumba, Bamba ubumba, bamba phansi. bamba phansi. Izwa umoya, Yezwa umoya, izwa phansi. yezwa phansi. Hamba kancane, Hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye. donsa umoya, Donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza madlozi, beza amadlozi, biza phansi. beza Phansi, ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena ngaphansi. ngena Phansi, Ila ubumba, ela ubumba, ila phansi, ela phansi. lalela kahle, Lalela akashe, lalela phansi, lalela phansi. Vula umhlaba, vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi. Bamba ubumba, bamba ubumba. Bamba phansi,
yezwa umoya, yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi. Hamba kancane, hamba kancane, hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye, hamba ndawonye. Donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, biza amadlozi, biza phansi, biza phansi. Ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena ngaphansi, ngena ngaphansi. Fila ubumba, phela ubumba, fila phansi, phela phansi. Lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi, lalela phansi. Bayede Madlozi ethu, bayede madlozi ethu, sizweni, sizweni, sizweni. umhlaba uyaphefumula, Umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. sizwa phansi, sizwa kude, Sizwa phansi, sizwa kode, sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. bayede Madlozi ethu, bayede madlozi ethu. wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, Umhlaba uyavuleka, ubumba buyaphila. obumba buyaphila. Sihamba kancane, Sihamba kancane, sizwa ngomzimba, sezwa ngomzimba. bayede, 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 madlozi ethu, Sizweni, madlozi ethu. sizweni. Umhlaba, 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 ubumba, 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 ubumba. Bayede, baye, ha ha ha, Bayede, ha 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 ha. bayede, Bayede madlozi ethu, bayede. Madlozi ethu, bayede madlozi ethu. sizweni. Umhlaba, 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 ubumba, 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 ubumba. ubumba.
zethu sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula. Ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude. Sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nesondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavoleka. Ubumba buyaphila, ubumba buyaphila. Sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede madlozi ethu sizweni, madlozi ethu sizweni. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, ubumba, ubumba. Hey. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula. Ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude. Sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, bayede, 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 bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavuleka. Ubumba buyaphila, sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede madlozi ethu sizweni, madlozi ethu sizweni. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, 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 ubumba. Hey, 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 hey.
Vula umhlaba, Vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi, bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi, bamba phansi. yizwa umoya, Yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi, hamba kanane, hamba kankane, hamba ndawonye, hamba ndawonye, donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, heza, amadlozi. biza phansi, Yeza phansi, Ngene emhlabeni, gena, emhlabeni, gena ngaphansi, ngena ngaphansi. phila ubumba, Phela ubumba, phila phansi, phela phansi, lalela kahle, lalela kahle, lalela kahle. lalela kahle. Vula umhlaba, Vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi, bamba ubumba, bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi. bamba phansi, Yizwa umoya, yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi, hamba kancane, hamba kankane, hamba ndawonye, hamba ndawonye, donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba, biza amadlozi, beza amadlozi, biza phansi, beza phansi. Ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, gena ngaphansi, ngena ngaphansi. fila ubumba, Phela ubumba, fila phansi, phela phansi. lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi, Lalela phansi. bayede madlozi ethu, Bayede madlozi ethu, sizweni, sizweni, sizwene, sizweni. umhlaba uyaphefumula, Umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. sizwa phansi, sizwa kude, Sezwa phansi, sizwa kode, sizwa ngenhliziyo, sezwa ngenhliziyo. bayede madlozi ethu, Bayede madlozi ethu, wozani kithi nisondele, wozani kithini sondele. umhlaba uyavuleka, Umhlaba uyavuleka, ubumba
bayede madlozi ethu. Bayede madlozi ethu. Bayede madlozi ethu. Sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula. Ubumba buyakhuluma, obumba buyakhuluma. Sizwa phansi sizwa kude, sizwa phansi sizwa kude. Sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu. Bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavuleka. Ubumba buyaphila, obumba buyaphela. Sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede madlozi ethu. Sizweni, madlozi ethu. Sizweni, umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, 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 ubumba. Hey, ubumba, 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 ubumba. Vula umhlaba, vula umhlaba. Khuluma phansi, khuluma phansi. Bamba ubumba, bamba ubumba. Bamba phansi, bamba phansi. Yizwa umoya, yizwa umoya. Yizwa phansi, yizwa phansi. Hamba kancane, hamba kancane. Hamba ndawo
Bayede madlozi ethu, sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakholoma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude, sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyaboleka, ubumba buyaphila, ubumba buyaphela. Sihamba kancane, sihamba kancane, sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sihamba kancane, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede. Madlozi ethu sizweni, madlozi ethu sizweni. Umhlaba, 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 ubumba, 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 ubumba. Vula umhlaba, vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi. Bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi, bamba phansi. Yizwa umoya, yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi. Hamba kancane, hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye. Donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, biza amadlozi, biza amadlozi, biza amadlozi. Ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena ngaphansi, ngena ngaphansi. Phila ubumba, phila ubumba. Phila phansi, phila phansi, phila ubumba. Lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi, lalela phansi. Phila ubumba, phela ubumba. Phila phansi, phela phansi. Lalela kahle, lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Sizweni, Sizweni, sizweni,
sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. sizwa phansi sizwa kude, Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa ngenhliziyo. sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. wozani kithi nisondele, Wozani kithi nisondele. Umhlaba, Uyavuleka, umhlaba uyavuleka. ubumba buyaphila, ubumba buyaphela. Sihamba kancane, Sihamba kancane, sizwa ngomzimba. sizwa ngomzimba. Bayede, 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 madlozi ethu, Bayede. madlozi ethu. bayede madlozi ethu. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, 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 ubumba. Bayede, bayede, bayede Madlozi ethu, Madlozi ethu, madlozi ethu. madlozi ethu, Bayede, bayede, madlozi ethu, sizweni, madlozi ethu. sizweni. Umhlaba, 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 umhlaba. umba, Ubumba, umba, ubumba, umba. ubumba. Vula umhlaba, Vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi. bambu bumba, Bamba ubumba, bamba phansi. bamba phansi. Izwa umoya, Yezwa umoya, izwa phansi. yezwa phansi. Hamba kancane, Hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye. donsa umoya, Donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza madlozi, Beza amadlozi, biza phansi, beza phansi. ngene emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena ngaphansi. ngena ngaphansi. Phila ubumba, Phela ubumba, phila phansi. phela phansi. Lalela kahle, Lalela akahle, lalela phansi, Lalela phansi. Vula umhlaba, vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi. Bamba ubumba, bamba ubumba. Bamba phansi, bamba phansi. Izwa umoya, yezwa umoya. Izwa phansi,
Bezwa phansi. Hamba kancane, hamba kancane, hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye, hamba ndawonye. Donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, biza amadlozi, biza phansi, biza phansi. Ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena ngaphansi, ngena ngaphansi. Lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi, lalela phansi. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Sizweni, sizweni, umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude, sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavuleka, ubumba buyaphila, hamba kancane, hamba kancane, sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 madlozi ethu, sizweni, madlozi ethu, sizweni. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, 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 ubumba. Umhlaba, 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 ubumba, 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 ubumba. Ubumba.
sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula. Ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude. Sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nesondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavoleka. Ubumba buyaphila, ubumba buyaphila. Sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede madlozi ethu sizweni, madlozi ethu sizweni. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, ubumba, ubumba. Hey. Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu. Sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula. Ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude. Sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu, bayede, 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 bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavuleka. Ubumba buyaphila, ubumba buyaphila. Sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede madlozi ethu sizweni, madlozi ethu sizweni. Umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, ubumba, ubumba,
Vula umhlaba, Vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi, bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi, bamba phansi. yizwa umoya, Yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi, hamba kanane, hamba kankane, hamba ndawonye, hamba ndawonye, donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, biza, amadlozi, biza phansi, Yeza phansi, ngena emhlabeni, gena, emhlabeni, gena ngaphansi, gena ngaphansi, phila ubumba, phela ubumba, phila phansi, phela phansi, lalela kahle, lalela kahle, lalela kahle. lalela kahle. Vula umhlaba, Vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi, bamba ubumba, bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi, bamba phansi, yizwa umoya, yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi, hamba kanane, hamba kankane, hamba ndawonye, hamba ndawonye, donsa umoya, donsa umoya, khulula umzimba, khulula umzimba, biza amadlozi, beza amadlozi, biza phansi, beza phansi, ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, gena ngaphansi, ngena ngaphansi, fila ubumba, phela ubumba, fila phansi, phela phansi, lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi, lalela phansi. bayede madlozi ethu, Bayede madlozi ethu, sizweni, sizweni, sizwene, sizweni, umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma, sizwa phansi, sizwa kude, sezwa phansi, sizwa kode, sizwa ngenhliziyo, sezwa ngenhliziyo, bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu, wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele, umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavoleka, ubumba
madlozi ethu. Bayede madlozi ethu. Bayede madlozi ethu. Sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula. Ubumba buyakhuluma, obumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude. Sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi ethu. Bayede madlozi ethu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavuleka. Ubumba buyaphila, obumba buyaphela. Sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 bayede madlozi ethu. Sizweni, madlozi ethu. Sizweni, umhlaba, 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 umhlaba. Ubumba, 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 ubumba. Hey. Ubumba, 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 ubumba. Vula umhlaba, vula umhlaba. Khuluma phansi, khuluma phansi. Bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi, bamba phansi. Izwa umoya, izwa umoya, izwa phansi, izwa phansi. Hamba kancane, hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye. Donsa umoya, donsa umoya. Khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, biza amadlozi. Biza phansi, biza phansi. Ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena
yetu, Bayede madlozi yetu. Sizweni, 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 sizweni. Umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma. Sizwa phansi, sizwa kude, sizwa phansi, sizwa kude, sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. Bayede madlozi yetu, Bayede madlozi yetu. Wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele. Umhlaba uyavuleka, umhlaba uyaboleka, ubumba buyaphila, ubumba buyaphela. Sihamba kancane, sihamba kancane, sihamba kancane, sihamba kancane. Sizwa ngomzimba, sihamba kancane, sizwa ngomzimba. Bayede, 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 Bayede. Madlozi yetu sizweni, madlozi yetu sizweni. Umhlaba, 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 ubumba, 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 ubumba. Vula umhlaba, vula umhlaba, khuluma phansi, khuluma phansi. Bamba ubumba, bamba ubumba, bamba phansi, bamba phansi. Yizwa umoya, yezwa umoya, yizwa phansi, yezwa phansi. Hamba kancane, hamba kancane, hamba ndawonye, hamba ndawonye. Donsa umoya, donsa umoya. Khulula umzimba, khulula umzimba. Biza amadlozi, biza amadlozi, biza amadlozi, biza amadlozi. Ngena emhlabeni, ngena emhlabeni, ngena ngaphansi, ngena ngaphansi. Phila ubumba, phila ubumba. Phila phansi, phila phansi, phila ubumba. Lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi, lalela phansi. Phila ubumba, phela ubumba. Phila phansi, phela phansi. Lalela kahle, lalela kahle, lalela kahle, lalela phansi. Bayede madlozi yetu, Bayede madlozi yetu. Sizweni, Sizweni,
Sizweni umhlaba uyaphefumula, umhlaba uyaphefumula, ubumba buyakhuluma, ubumba buyakhuluma, sizwa phansi sizwa kude, sizwa phansi sizwa kude, sizwa ngenhliziyo, sizwa ngenhliziyo. bayede madlozi ethu, Bayede madlozi ethu, bayede madlozi ethu, wozani kithi nisondele, wozani kithi nisondele, umhlaba uyavuleka, umhlaba uyavuleka, ubumba buyaphila, ubumba buyaphela, sihamba kancane, sihamba kancane, sizwa ngomzimba, sezwa ngomzimba. bayede Bayede, bayede bayede, bayede madlozi ethu, Bayede. madlozi ethu. bayede madlozi ethu, Umhlaba, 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 ubumba, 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 ubumba. bayede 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 Madlozi ethu, Madlozi ethu, madlozi ethu, madlozi ethu, bayede, bayede, madlozi ethu, sizweni, madlozi ethu. sizweni, Umhlaba, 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 umhlaba,